Ithini inkondlo mawuyifumbathisiwe ngosiba mbongiloba luthini usiko lwezimbongi? Ithini inkondlo mawuyifumbathisiwe ngosiba mbongiloba luthini usiko lwezimbongi? Imbhalobhalo iyakhula imvunge iyavunguza ngobuciko imbongi ziyacikoza woza woza m-Afrika uzolalela thamela thamela nazi indaba zobuciko. Wathi ukuba ubudlelwane asibonanga njenganomdlalo hleze kubona sasadlohlala. Nothando ukuba silibonanga njenganenkundla yamahlaya nakulona hleze sasazohlala. Wathi nani bafana ukuba amantombazana nwabonanga njenganebhola lokudlala. Lelo othi ungalibamba ulishaye phezulu libuye ulishaye phezulu liphinde libuye ulishaye phezulu. Abanye balibeka edolweni, abanye balibeka esifubeni, ahlale kuye enhliziyweni, abanye balibeka ekhanda. Kepha kumdlali akalidlali ibhola yedwa, uyethi angalibamba aselinika omunye, naye loyo uyobe selinika omunye, nomunye abe selinika omunye, omunye naye uyobe selithola komunye. Kepha-ke okungapheli kuyahlolwa, lelo bhola libe seliyaguga mese kuthengwa elinye, nalo lelo liguge lilahlwe kuthengwe elinye, nalo lelo liguge lilahlwe kuthengwe elinye. Ahlukileke nawo amabhola, amanye makhulu amanye mancane, ahluke nangokwembala, amanye ayashibilika, amanye aqinile, amanye ayasinda. Manje namantombazane niwenza njalo, nawahlukile amantombazane, kukhona nenkani, kukhona amahle, kukhona amhlophe, khona amnyama, kepha wonke ayaguga. Kuye ukuthi ingathathwa intombazane kudlalwe ngayo iguge ilahlwe, kudlalwe ngenye iguge nayo leyo, kudlalwe ngayo kudlalwe ngenye. Ngoba udlelwane uba sibonanga njani umdlalo ngempela kubona sasazohlala. Wathi umfowethu bafo, mina ngiyawathanda amantombazane. Wathi hleze futhi akekho ongangihlukanisa nawo. Wathi lento yahlula ngisho abazali bami ekhaya. Wathi lento yahlula ngisho abefundisi nabathandazi bonke labantu abakholwayo. Uthi kumina babethi lento iwumoya omubi yafana nedimoni. Uthi bangithandazela lutho ukwayeka amantombazane, ngagcina ngithandana ney'ngane zabo ngabavala umlomo. Uthi yahlula ngisho othisha ezikoleni, bethi lento izongifeyilisa ngihlukane namantombazane. Yahamba iminyaka ngakhula ngathandana nabo, ngagcina sengiphasiswa yibona ngabavala umlomo. Wathi hey bafu ngiyawathanda amantombazane. Wathi sekuhluleke ngisho unkosikazi wami endlini encenga ethi angihlukene nalamantombazane amancane ngoba lento izomfakela izifo. Cos cos kwasuka sukela nami engifisa ukumsiza, kepha le ndaba inzima ngoba ingane esengithandana nazo manje zingangane ingane engizalayo nkosi yami, ngoba njalo mengabe zifika ekhaya zivakashela izingane zami bedlala emabaleni, ngisuke ngibabheke ngeso lokhozi ngibe mahlomane kuhle kwaklebe, ngilokhu ngidamana ngicosha khona lebaleni ngidla ngisutha. Bafo uyazi ngiyawathanda amantombazane. Wathi umalume bashana, thina esikhuleni kwethu amapetshisi sasiqala ukwadla sahlaza, hayi ngoba sasiqala sasiphutha ubume umnandi bangesikhathi esisayo. Pho nina niwayekelani lamantombazana amancane wadleni? Ayi, wathi ngiqinisile, ningalindi ukuthi akhule. Wathi la akukho lutho lakhula, lezi njengoba zikhula nokhula kuyiqiniso ukuthi sekukhula nje ihleza lotho ihleza lodwa, awukho umbila enisawuthola nangakusasa. Wathi waphuthumela amantombazane, wathi nala wena wabona engathi aphekiwe, lutho agqogqwekile, akukho lutho lapha, yawadlene kusamanje ngo ningazisoli ngakusasa. Bamsola abanye mekhuluma lezi ndaba, bamfisela nokuba alandwe ngehlahla, bamfisela ukufa. Ngathi mina ngisoli yena, ngasikepha ngisola lezi inkondlo enizibhalayo mfowethu. Ngoba thina safundiswa ukuthi umbhalo uyalindwa, inkondlo awuyihayi nje ihlaza, uyayilinda izivuthwe, uyihayela abantu seyikulungele, sekutheni ingafinyelela ezindlebeni zabantu. Kepha ezinsukwini zanamhlanje ithi inkondlo ingafika siyiphuthume soyihaya abantu, ngoba sikuphuthume kakhulu inkece, inhlokomo nokujatshulelwa. Manje ningabasoli nalabafana mengabe benisukela nisebancane. Thina sikhule sazi ukuthi intombi yalindwa isayintombazane, ikhule izibe intombi, ikhule ngokwanele kuyimancishelwa. Manje uyabona nje kubona ukuthi inhlanzi amanzi seyashelwa, ngoba ukuba ubudlelwana sibonanga njani nomdlalo engabe kubona nathi sasazohlala. Wathi omunye wesifazane, ngeke ngangena nami emqhudelwaneni okweshelwa, uthi inhlanzi amanzi yayiseyashelwa. Muncanyana ngokweminyaka, ukhulile ngokwenyama, ushiselwa na igazi. Bathi imbali eyamila ngaleso entshonalanga, kwathiwa ubuhle bayo asiboni njalo mengabe kukhanya ilanga. Kwathi abamaziyo ukuthi muhle kangakanani yilaba abahamba ngezikhathi zakusihlwa. Kuthiwa yena uchelelwa izimvula zobumnyama nayizinkanyezi, yizona ezimkhulisayo. Kuthi uyakhazimula, isibani sokuphumelela kwakhe siyangasekupheleni. Manje uthi yena uzalwa kanhliziyo kayiphikiso wakhe umzimba, uthi udayisela nalaba abahamba, uyidayisela nalaba khapheyana abahamba nangezinqola zomlilo. Uthi yena wakhe umzimba udayisa nangelikhulu nje inani, ngoba inzima impilo esabelweni makhelwane uma ngabe ungakanani. Wathi inkinga yenu anisaqomi ngoba niqoma. Wathi abasaqomi ngoba beqoma, baqoma ngoba qonywa, baqome nje sebeqomile, baqoma nje sebeqonyiwe. Ukuqoma sebekuthwele ngeqoma, bayaqula abanye bangamaqola, baqula kwayikona ukuqoma. Kuthiwa nalo asemqomile, usemququda inzwane inzipho kuhle kwembungulu, amncela igazi. Uthi yena ubazi ukuthi umgwenya umkhwenyana isigodo sekuquzuka manje, le ndoda ayozikhanisa kuyona mekuthi ayiholi ngishuzuka. Hey, ngoba nisaqomi ngoba niqoma, ukuba ubudlelwane sibonanga njani omdlalo hleze kubona sasizozohlala. Imbalobalo iyakhula, imvunge iyavunguza ngobuciko, imbongi isacikoza. Woza woza, m-Afrika uzolalela, thamela thamela nazi indaba zobuciko.